liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela Isitimela samaMpondo ubaba omkhulu phakade amen. Umyayiza kandabuko kuyoze kugcine yena phela. Akabulali ubuthongo, vuka nangovivi ekuseni ephikelele khona enkantolo efuna ukuthola ukuthi kwenzakalani uma uShembe esacanasa kule ndawo yakwaNongoma. Kanti nayo imantshi njengoba ibithukuthele iveva ngenxa yokuthi uShembe uphule igama ebelikhulumile phela eliwumnqamulajuqu wokuthi uShembe akaphuma kuphela kule ndawo yakwaNongoma. Ilapho yayiphansi phezulu khona imantshi enguNsingisi khona lapha enkantolo. Kanti yayisizwile ukuthi omunye wezisebenzi zakhona lapha enkantolo uyaya kule ndoda enguShembe eyothandazelwa khona. Sekunezikhathi eziningi ebonakala khona futhi usonda khona. Yabe simqonda ngqo imantshi lowo msebenzi lowo phela kwakuwuye uDlodlo. Eyambuza imantshi ukuthi nawe umuntu wakhe uShembe. Akaphikanga uDlodlo. Yabe simphathisa umyalezo uDlodlo ukuthi akafike atshele uShembe ukuthi lo muzi wakhe waseLinda awufuneki, akawususe kule ndawo yakwaNongoma. Kwamphatha kabi lokho uDlodlo okwakushiwo yiyo imantshi uNsingisi, kodwa wawuhambisa umyalezo kuye uShembe. Wafika uDlodlo wamtshela uShembe ukuthi imantshi iyamchitha ithi akawudilize lo muzi aphume aphele lapha kwaNongoma. Kodwa uDlodlo wafika esefika nelinye iqhinga kuye uShembe ukuthi lo muzi awushintshwe ubhaliswe ngegama lakhe uDlodlo. Kodwa uShembe walenqaba lelo cebo lakhe uDlodlo. Wathi mntanami, angeke kuqanjwe amanga ngegazi lembuzi kuthiwa igazi lethu. uDlodlo wabuyela khona enkantolo wafika wayitshela imantshi uNsingisi ukuthi usewuhambisile umyalezo. Yahleka kancane imantshi yabe isithi ngimnikeza usuku lwanamhlanje kuphela. Ngakusasa ekuseni imantshi yathumela iphoyisa ukuthi aliphikelele khona emzini kaShembe eLinda. Uma lufica umuzi usekhona alubhubhisa wonke ngomlilo lowo muzi. Ngangempela iphoyisa ngazo ikhathi zasekuseni laphikelela khona emzini kaShembe eLinda. Lafika kuthe wathalala izindlu phela ezazakhiwe ezazibalelwa ku-33. Lahleka lodwa iphoyisa libona umsebenzi walo ozobalula kakhulu njengoba phela lezi zindlu zakhiwe ngabo utshani amaqhugwane. Lawa ayenyanywa kakhulu yibo abelungu emveni kokuthi bezwe ukuthi kukhona imilingo etholakalayo phakathi laphana emaqhugwaneni eyenza ukuthi abantu mase bephuma khona bebe namandla esimangaliso. Lawo mandla yiwo lawa enza ukuthi amabutho esandlwana akwazi ukunqoba lezi yazimbi ephethe imikhonto, kodwa abelungu bephethe izibhamu nombayimbayi. Yiko kanye lokhu okucasula kakhulu imantshi uNsingisi, ngoba phela abantu abaningi lapha kwaNongoma basebezinikele kuyo inkolo yaseSheshi njengoba nenkosi yabo yayisonta kulo leli bandla. Sebephumile futhi kuyo imfundiso yawo amaqhugwane, sebethanda yona impilo yesilungu. Manje uShembe wayezophazamisa yonke leyo nto, ebuyisela abantu laphaya ababesuka khona. Lokho kwakufaka kakhulu abelungu engozini, ngoba kwakuzokwenza ukuthi abantu babuyelwe amandla abo babewuphiwe nguNkulunkulu umvelinqangi wabo. Labe seliyidumela indlu yokuqala yiphoyisa lithi liyayingena ngomlilo. Labona ngendoda emva kwayo eyayiphethe umkhonto eyakhuluma yathi kuliphoyisa, mawawushisa nje lo muzi ngiyakukwazi. Lethuka iphoyisa ukuthi le ndoda iqhamukaphi. Lasuka iphoyisa laya kwenye futhi indlu lathi liyokhela ngomlilo. Labona hawu sekukhona elinye futhi ikhehla elase liphakamise umkhonto phezulu. Lathi wayishisa nje nangakuhlaba ngomkhonto. Lathi libaleka lapho iphoyisa liya kwenye indlu
Memfu futhi elinye ikhehla eliphakamisa umkhonto phezulu lathi wazama njena ngokuhlaba ngejozi. Kwaze kwashona ilanga iphoyisa lidlala umdlalo owodwa, laze laphindela emumva enkantolo layobika khona. Lathi lingafika njena enkantolo lahlangabezwa uye uNtsingizi imantshi. Yabuza ukuthi sewuqedile umsebenzi ebengikuthumele wona. Ebuza ngenjabulo phela azi ukuthi umsebenzi wenzekile. Kodwa iphoyisa langabheka phansi labe selichaza indaba ukuthi kunamakhehla abelokhu eliphazamisa, elethusa nangemikhonto, okwenze ukuthi umsebenzi wokushisa umuzi kaShembe ungabi impumelelo. Ethi ukuthela yaganunwabu imantshi, yalithethisa kakhulu iphoyisa imantshi yaze yafaka namagama athi lokhu kwenze ngamabomu bongafuni ukukwenza ngenxa yokuthi uShembe lona uyikhafula njengawe. Yademelayisa imantshi yaze yagcina isiyolanda elinye iphoyisa elalingusayitsheni ongumlungu ukuba ayokwenza lo msebenzi ngokushesha. Kodwa ngoba ilanga laseliyozilahla kunina, lowo kwakuwumsebenzi wangakusasa ekuseni. Imantshi yathoza kakhulu ngoba yayazi ukuthi lo sayitsheni uyashesha njengoba wayezobe ehamba ngalo ihashi lakhe. Uzowushiya umuzi kaShembe usuwumlotha. Nangempela ukusa kwaboniwa uye usayitsheni esebheke khona emzini waseLinda ngalo ihashi lakhe. Wayesehlele konke usayitsheni womlungu ukuthi awushise lo muzi. Wathi esathi uyawuqala nje umsebenzi wakhe, wabona ngamankonyane amahle ephithiza kuwo lo muzi waseLinda eqhamuka nhla zonke. Wababaza lo mlungu ukuthi amankonyane amahle kanjena aqhamukaphi. Uthi esathi ubuka lawo kuqhamuke amanye ngakolunye futhi uhlangothi. Lo mlungu wayefike ngazo ikhathi zasekuseni ngethuba zo-6. Ilapho wathatha khona isinqumo sokuthi ake awabale kuqala lamankonyane. Wayithi esabala lamankonyane aqhamuka kulolu hlangothi, abuye aphazamiseke ngenxa yokuthi kwaqhamuka amanye kolunye uhlangothi. Aqale phansi, ethi esathi uyaqhubeka kungenamanye, aqhamuka ngolunye futhi uhlangothi, aphinda aqale phansi. Saqhubeka isikhathi kwaze wazoshaya izikhathi zabo-11 emini yasekuseni. Wathi esathi uyakunqoba ukubala lamankonyane kwavele kwaqhamuka onina babo. Wabona umlungu ukuthi labonina balamankonyane bazowancilisa, ake ngibabale. Wazama ukubala lezi nkomazi ezasezifikile zigcwele umuzi waseLinda zizoncilisa amankonyane. Wazama ukubabala, kodwa nakhona kwakwenzeka okufanayo ngoba wathi esathi ubala ngapha kuqhamuke abanye futhi onina bamankonyane ngolunye uhlangothi, aphinda aqale phansi. Waze waphaphamiswa ukushona kwelanga ukuthi hawu sekuze kwashaya isikhathi sokuthi ngishayise emsebenzini. Washo phezulu kwihashi lakhe nanguya eyoshona enkantolo ngalo ihashi lakhe. Ushiya umuzi waseLinda akawushisile. Wafike wayizeka indaba enkantolo kuyo imantshi uNtsingizi. Imantshi yadideka ikhanda ngezinkomo namankonyane okuningi kakhulu okuthiwa sekugcwele kulo muzi waseLinda. Yabe siqoka yena uDlodlo ukuthi akaye khona emzini waseLinda ayobuza ngalezi nkomo namankonyane agcwele umuzi ukuthi aqhamukaphi. Khona manjalo enkantolo yayidideke kakhulu ngazo lezi nkomo okukhulunywa ngazo, ukuthi uShembe usephinde wayenza elinye icala, usefuye izinkomo eziningi kuwo lo muzi ongenayo imvume. Bathi basadidwe yilolu daba, kwabe sekumenyezelwa ukuthi sekuqubuke umlilo kuyo inkantolo lena. Kuyasha kusho amabhuku ayo enkantolo namadokodo. Bonke abantu basenkantolo bagcina bebhizi. Ngakho kubhula lo mlilo osuqubukile enkantolo yagcine yakhohlakala nya indaba yokuqubula
waqhubeka nokuyoshisa umuzi waseLinda. Akekho noyedwa owake waphinde wakhuluma ngendaba ukuthi kuyoshiswa lo muzi waseLinda. Wehluleka kanjalo umntwana uMyayeza kaNdabuko ukugojela uShembe ngazo izinkantolo, kanye nabo abamabandla ezimishini behluleka, nabo abelungu basezinkantolo behluleka. Weqhubeka uShembe nokushumayela ivangeli liyaguqa lapho eGumgedlela umzukulu amafutha omkhulu 20 minutes. Amen.